Siyanibingelela kwi-channel Sihumusha Amaphupho. Sicela ukuqala sibonge kubalandeli be-channel. Inkosi inibusise. Uma uqala ukubona le channel uyacelwa ukuba usubscribe, ulike, ucomment, uphinde futhi ushare. Uma kungukuthi unephupho ofisa sikuchacisele lona, ungalibhala kwi-comment section. Siyabonga. Ukuphupha indlovu. Lokhu kusuke kusho ukuthi wena ophuphayo umbethwe izidalwa ezizibonakalisa njengesimo sendlovu, ikakhulukazi-ke uma ungumuntu onobizo lwentwaso. Kohamba-ke isikhathi, uma usuluphothulile ubizo lakho, kube khona isidingo sokuthenga isikhumba sendlovu usembathe. Nalapho awumane usembathe nje, usihlabela inkomo, usibike kuleli dlozi elikwembethe. So, singakusho nje kugcwale ukuthi indlovu njengoba isuke ivela njengesidalwa sakho, lokhu kusuke kuyizinkomba zokuthi wena uphiwe inhlanhla enkulu namandla okulwisana nezingqinamba, namandla okunqoba imimoya emibi, nobuhlakani futhi nokuphila kade. Siyabonga.